Uyisithunywa kimi esiphuma phezulu ezulwini, yingakho ngikupha isipho sothando. Ukwazi ukuthi uyaphila kungenza ngizizwe ngiphilile ngaphakathi ngokuba uthando enginalo for wena alisoze laqhathaniswa nalutho ephefumulayo. Ngizizwa nginamaphiko ngidizela phezulu okwenyoni iphaphatheka ingazi ukuthi yaphi kodwa la iyophelela khona kuyobe sekuyinguna phakade. Inhliziyo yami ishaya kancane okwesiphalaphala siziphophotha. Uyishintshile impilo yami kwajika ukwenza wafeza amaphupho wami. Ngibe ngubani na mina ukuthandwa ngale ndlela ongithanda ngayo? Imicabango yami iyaphephezela wena wabona ibhayi lipheshulwa umoya. Lomile, limhlophe, linokuphumula. Umphefumulo wami unokuthula nemfudumalo, inhliziyo yami inoxolo, umzimba wami unokuphumula, ingqondo yami igezekile, impilo yami iphelele. Ngiphiwe isipho esingaphezu kokwenza. Ngaphiwa uthando. Ngiya ngiyakuzwa konke okusho kimi kodwa ngizokusho ukuthi uthando lweqiniso lolu thando oluphakamisa imiphefumulo yethu. Lolu senza sinqobe izimpi zemoya singazibona ngamehlo wethu. Lolo lutshala umlilo ezinhliziyweni zethu mase letha ukuthula ezingqondweni zethu. Engingakusho ukuthi lokho engikufisayo empilweni yethu. Ngoba the best and beautiful things kulo mhlaba sibonakala ngamehlo enyama noma zwakala futhi asithinteki ngezandla zethu. Kodwa ziba nayo indlela yokuthinta izinhliziyo zethu. Ziphinde futhi nezinhliziyo zethu zizizwe. Engizama ukusho ukuthi uthando lwakho lona ngiliphethe likhona futhi luningi. Kungenzeka ungaliboni ngamehlo akho enyama kodwa kuzomela ukwenze ukuvala amehlo akho uvumele inhliziyo yakho ijabulele ubuhle bemvelo ngaphandle ukuthi wena uzama ukuyivikela. Wena themba mina ngoba ungothandiweyo themba lami sithandwa sami. Oh bakwethu. Ngiyakuthanda. Mntana umuntu okwazi insele enkandla amahlathi amnyama.